Umlisa onekhono lokudlala intambo aphinde abe nekhono lokucula oyibiza ngoGeneral ukweleta abantu ukudla kwendlebe. Lo mlisa ubonakale ecula ingoma kaGatsheni kungathi uyena ngqo. Leyo mfundo yakho oyibeke eceleni mntakababa, ushayisa kudala we ujinje ngoshaka. Leyo mali yakho oyisile kancane mntakababa, ushayisa kudala we ujinje ngoshaka. Watshengisa inqume, watshengisa isusikhanda, mangidlala le ngoma lena ngizofika usini. Leyo mfundo yakho oyibeke eceleni mntakababa, ushayisa kudala we ujinje ngoshaka. Leyo mali yakho oyisile kancane mntakababa, ushayisa kudala we ujinje ngoshaka. Watshengisa inqume, watshengisa isusikhanda, mangidlala le ngoma lena ngizofika usini.